Ya mlalweni Nkanyezi yokusambonga uJesu, khumbula konke akakwenzele khona. Khumbula ukuthi wakulandaphi mlaleli Nkanyezi. Khumbula mfundisi wami ukuthi uJesu wakulandaphi. Mbonge ngalokho bese uyamsebenzela bese uyageza. Mfundisi wami bese uyageza nawe thola ithuba lokuthi nawe kube khona la uhlambulula khona. Thola. Zama ukufuna nawe umfula la ungageza khona. Uzame ukufuna mcela uNkulunkulu khuleka. Ngicela ukuthi inkosi ngikhombise nami ukuthi kudinga ngigezephi ngoba iqiniso kudinga ukuthi ugeze. Engithanda ukuthi ngikusho kuwe mfundisi wami sisohambeni oqonde ezulwini. Ziningi izimpi ezikuvukelayo kulolu hambo. Kwesisikhathi zivuka nangazi izimvu lezi ozelusile. Kwesisikhathi sizovuka nangabafundisi enisensimini nabo. Sizovuka izimpi kwesisikhathi ezodala ukuthi inhliziyo yakhe igcine isilwa nalezi izimpi bukhoma. Isilwa lezi izimpi bukhoma. Ugcina usukhohlwa nanokuthi wena kukhona omsebenzelayo. Khohlwa nanokuthi ukusemsebenzini. Usulwa lezi izimpi. Kwesisikhathi izimpi mntwana wenkanza zizovuka uthola ukuthi uvukelwa labafundisi enisebenza nabo enisensimini nabo ubothi baze balwa nami. Baze bangihlasela. Kodwa kusala mlalweni Nkanyezi emfundisi wami usohambeni. Buzo wami omkhulu enginawo uyofika kanjani kumnikazi wezimvu ungagezanga? Uyabona yini ukuthi ubese ngathi uzolusela ize? Ngicabanga ukuthi umelusi uyalusa mase buye ekuluseni ageze naye. Phela mina ngithi ngwase emahlaba mina. Besike ekhasi benomfana welusa izinkomo majola bafuye namanje bafuye noma sebasashona baba wami kodwa basakhona zikhona isakhona inkomo. Umelusi bengahlezi nje leyo nto. Bekuthinga mase buyile kweluseni ageze. Kwesisikhathi bekudinga ukuthi ubaba wami noma edinga ukukhuluma naye ekembize exoxe naye. Ubekudinga ukuthi ageze, ubengeke esuke esibayene emaxathu ebese eya kumqashi wakhe. Kodwa udinga ukugeza abe muhle ethi noma ethola ukudla ekuthole sedlile esithole segezile. Ubengavele nje useyongena ekitchen useyidumela izitsha nani ubeqala ekugezeni. Ngithi mina melusi wami, ngithi mina mfundisi wena ugeza nini? Uyoma kanjani phambi komqashi wakho ungagezile? Ngoba kuthiwa lo mqashi wakho umesangweni. Lithi iBhayibheli akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Uyisholo yena umqashi wakho uthi gezani. Uthi akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Kusho umqashi. Ngicela mfundisi wami ukuthi uyigcine uclean. Isango lala uyakhona thiwa kuma umqashi wakho. Uzongena kanjani uma naka? Uzongena kanjani lela sango mabhadu bhadu? Ishilo ngathi lesihloko ngempela mhlawumbe ngenza sikuthinte ngenze ukuthi ungene enyameni ngaso kodwa hayi mlaleli kanje ngixolela uyongena enyameni noma uyophuma enyameni kodwa mangikutshelile ukuthi geza kube ngiqedile. Engithanda ukuthi igcizelele ngikushilo ngathi ayibonke kukhona abelusi abasamsebenzela kahle umqashi engibaziyo kumbone umqashi umelusi umbone eyogeza umbone uthi awunanga umelusi naye eyogeza bese uyibuza wena uthi mina bengubani ke ngiyimvu mina ngingagezi kanjani uma kugeza umelusi. Nithi mina wena melusi ongagezi ugeza nini? Zama ukuthola umfula nawe uzogeza khona. Zama ukuthola indawo la uzogeza khona. Ifune khuleka uNkulunkulu inkosi ngikhombisa ibhava engizobhava kulona. Ngoba iqiniso lithi awubhava noma kubani njengomelusi kodwa iqiniso uyadinga ukubhava. Musuphatha lo msebenzi onje nezandla ezingcolile.
Yiko manje sihlezi sibabaza uze kuthiwa umfundisi sekhulelisile. Uze kuthiwa impela umfundisi ukhulelisa ivolunteer. Uze kuthiwa abaphenduka bethi ngathi nje ngisekude ukuphenduka mhla ngihlangana nomfundisi webandla elithile enyangeni ngabona ngathi ukukholwa kukho. Sinabantu abathwalisa abantu ethi ngithwalisa abafundisi ngeke ngezwe umyekhulu emsakazweni wathi ngithwalisa abafundisi nabafika bezothwala abafundisi. Ngithi mina yikho uthi awugeza ungeke uzothwala cabanga izinyanga zincoma ngawe. Geza thola ithuba lokugeza mfundisi wami. Ungashintshe endleleni ungabuyele endleleni thana ngize ngifike ekhaya angisoze ngajika. Ngifuna ngize ngifike ekhaya ngibone esangweni umqashi wami ebengimelusele emhlabeni. Thiwa isango lakhona kungena ngomqashi wakho. Thiwa esangweni kuma umqashi uyongena kanjani. Mhla saba nomfundisi Nsibande. Uyena ozosichazela ukuthi abagcotshwa abaphathi bemfihlakalo abaphathi bezindaba onyawonhle bathola inaba ithuba lokugeza. Sihlangabeze bamfundisi Nsibande sihlangabeze baba ngezosichazela niyalithola yini ithuba lokugeza nani ningabelusi. Lalwe nganyeza usathana ngize ngifike ekhaya angiyoshintsha endleleni ngoba isango la ngiyongena khona kuma umqashi wami. Sikuhlangabeze baba. Asikubingelele bamsibande emsakazweni inkanyezi yokusa baba. Jesu Kristu inkosi kaMadola Mthethwa ngiyabingelela nami nakumlaleli ekhaya. Baba kuyintokozo enkulu sibe kanye nawe emsakazweni inkanyezi yokusa iRedio-Khwezi isi 20.5 no 107.7 FM. Kodwa singaqhubeka nokuningi baba sicela basikhulekele. Baba ongcwele baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu odwele isihawu siyazithoba. Ngaso lesi sikhathi phambi kobuso bakho sinikela nathi uhlelo kuwe, sinikela abalaleli kuwe. Siyacela Nkosi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, ngoba ngeke sikwazi ukuqhubeka nohlelo uma wena ungekho phakathi kwethu. Kodwa uma ukhona siyazi Nkosi ukuthi akuzokhuluma thina, uzokhuluma wena ngomoya ongcwele. Sebenzisa imizimba yethu Nkosi, njengoba uPaul ebeka ethi le ndlebo uyithwele ngebumba. Nathi Nkosi siyazi ukuthi wena okhulumayo ngomoya wakho ingcwele, thina siyibumba nje iba phakathi kwethu sinikela kuwena Nkosi lolu hlelo ngegama elinamandla
likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Baba, kuyintokozo enkulu ukuthi nje sikuthole sikwazi ukukhuluma nawe kulo msakazo inkanyezi yokusa. Njalo ke baba, ngamasonto sibe nehluko ezahlukene futhi sihamba nabafundisi abahlukene njengoba ubaba azi. Namhlanje baba sithake sambe nawe sibuka isihloko baba esiyisimanga esijulile, kwesinye isikhathi eshiya imibuzo, kwesinye isikhathi engaphenduleki kwabanye ukuthi lento ngabe yenzeka kanjani, yenzeka yini. Kodwa ngicabanga nje wasikhuluma nobaba namhlanje abantu abaningi bazophenduleka ngalesi sihloko. Isihloko sami baba sanamhlanje sithi ukuvunywa kwezono kwabafundisi. Ukuvunywa kwezono kwabafundisi. Umbuzo nje wokuqala babe nginawo uthi engabe kubaluleke kangakanani ukuthi abafundisi babe yisibonelo kubazalwane babo ngokuthi nabo bavuma izono zabo na? Kamajwala mthethwa, ngiyabonga kakhulu ithubo ongipha lona. Ngidlulise nje ngithi ngiyabonga, ngiyahlonipheka kakhulu nami ukuthi kuleli sonto ungene kanye nami. Bonge kakhulu nabefundisi abahlale bekanye nawe. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Isihloko esijulile kakhulu lesi ngoba siphinda abefundisi. Kubaluleke ngendlela emangalisayo. Ngicabanga ukuthi ngizobeka nje amaphuzu ambalwa, mhlambe amane, uNkulunkulu mayisiza ukuthi sibone kubaluleke ngani. Okokuqala izwi lithi umalusi noma umfundisi makabe yisibonelo. So asikwazi ukwenzisa abantu izinto thina singafuni ukuzenza. Incwadi yokuqala kaPetro chapter 5 verse 2 kuya 4 uthi yalusana umhlambi kaNkulunkulu ophakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona, kodwa nibe yisibonelo, nibe yizibonelo zomhlambi. Uvesi 4 wokugcina uthi uyakuthi nxa esebonakalisa umalusi omkhulu yakuzuza umqhele wenkazimulo ongavumile. Kusho ukuthi kukho konke esikwenzayo simele ukuba isibonelo. Phela thina njengoba singabefundisi asifane nomalusi owelusa inkomo emakhaya ethu, ngoba akakwazi ukuba isibonelo umuntu enkomeni. Umuntu uma eyangasese ungena etoilet, kanti inkomo yona vele dedele nje ihambela inankinga. So thina-ke ngamagama uNkulunkulu sivezela ukuthi siyafana nabazalwane. Kufanele mina ngibe isibonelo ezindweni engizelusile. Iphuzu lokuqala lelo. Iphuzu lesibili, ukuvuma isono kungukudiliza utonga. Ngakho-ke umfundisi akakwazi ukuvumisa abantu yena ezakhe izono engazivumile. Akakwazi ukusiza abanye badilize olwabo udonga yena umfundisi engalidilizile olwakhe. Ngoba phela umkhuleko wakhe awukhulekela laba bazalwane awufike ezulwini ngoba udonga lwezono bukhona. Incwadi leyo ku-Isaiah 59 uvesi 1 uvesi 2 othi bheka, isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba ngezwa. Akakwazi umfundisi uvumisa abantu izono yena engazivumile. Ubudlala ngabantu. Lelo bandla lisetrepini yasesihogweni. Iphuzu lesithathu, uNkulunkulu akawuzwa umkhuleko womuntu ongavumile izono noma enesono esingavunyiwe asikhumbulayo. uNkulunkulu akawuzwa. uJohn chapter 9 verse 31, isimanga mangithenga amazwi akhulunywa impumputho lawa kaMajola mthetho. Emva kokuba le mpumputho yazali ngaboni, uJesu mase beyibuza laba abaFarisi isithi yona siya lapho kuverse 31 John 9, siyazi ukuthi uNkulunkulu akazizwa izono, kodwa umuntu emesaba uNkulunkulu ayenze intando yakhe uyamuzwa lo. So umfundisi ongavuki izona, uNkulunkulu akawuzwa umkhuleko wakhe ngoba ukhombisa ukungamesaba uNkulunkulu. Wabona nje ukuthi azahlale nomuntu amvumisa isono, ukungamesaba uNkulunkulu lo. Thatha amahlazi abantu, icela nje ukuthi ngiyithathise. Mina uNkulunkulu wangitshela wathi uma ngingavumi izono noma ngivumisa umuntu kunesono engisikhumbulayo, leso sono saloyo muntu uyosithwesa kimi, ngoba loyo muntu uvuma isono sakhe ekholwa ukuthi uyangithemba ngiyindoda kaNkulunkulu ngizomkhulekela, kanti mina ngikhodle isono noma ngihlulwa isono esiyohlala kimi. Lokho kusifundisa ukuthi abefundisi abaningi bahlupheka kangaka endleleni okholwa nje bathwele izono zabazalwane ababavumisa izono
bona bengekho ngcwele. Iphuzu lokugcina-ke ukuthi kubaluleke ngani, ovumisa izono makabe ngolungile phambi kaNkulunkulu, angabi osahlulwa yisono. EkaJakobe chapter 5 verse 15 no-16 othi, umkhuleko wokholo uyakumsindisa ogulayo, inkosi imvuse noma enzele izono zakuphephelelwa zona. Ngakho uvumani izono omunye komunye nikhulekelane kuba nikhulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla. So umkhuleko wenza umuntu athethelele isono owolungileyo. Ngifuna silibambe impela lelo owolungileyo. So uma ungalungile ukwazi ukuhlala nomuntu umvumise isono. Uma kunesono sikhumbula uNkulunkulu ekukhumbuzile, eqhamuka umuntu efuna ukuvuma, impela uxolo uthi angicela ungilinde okungenani, ukuthi uyakwazi ukufona ufonele lokusizayo umfundisi, uthinte uvuma isono sakho akhuleke nawe uNkulunkulu. Kodwa uma sikuhlula awukwazi nje ukuvumisa ukuhlulwa yisono, iyalinganisa. Uzofika omunye ezovuma inkanuko bisiyavuka kuwe, yini-ke oyenzayo lapho. So-ke awuvumisi uma uhlulwa yisono, awuvumisi uma unesono sikhumbula. Amajolamthetho kubaluleke kakhulu ukuba befundisi babe isibonelo kubazalwane ngokuvuma izono. Yabona. Hayi, yaze yajula baba, yaze yajula. Ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa impela. Umbuzo wesibili baba Nsibande uthi, abafundisi-ke bona njengalokhu abazalwane babo bevuma kubona. Bona-ke abafundisi kufanele bevume kubani? Bayivuma kubani babezaba izono? Ngiyabonga kamajolamthetho. Umfundisi kufanele akhuleke ingakafiki isikhathi sokuthi uyavuma. Ngoba phela usewumfundisi manje, ngiyalinganisa mhlawumbe uye umsunguli webandla. Ngoba uma kuwukuthi ukhona ebandleni nje umfundisi uphethwe, uyaqala ukuthi kufanele avuma kulo omphethe. Kodwa uma kuwukuthi umsunguli, ngoba khona nabasunguli bamabandla, kufanele akhuleke uNkulunkulu amkhethele umlungisisi noma umvumisi wezono. Esakwazi ukucommunicate noNkulunkulu, esakwazi ukuxoxa ngoba khona lesi sikhathi mayishonile. Sikhumbula uJohana 9:31 uthi uNkulunkulu akazizwe izono. Akazumfuna umuntu ozomsiza esenze isono, abe sekhuleka ngoba uNkulunkulu uzobe engamuzwa. Ngakho akuthi kukuhle nje wonke umuntu ohamba emhlabeni abe enomlungisisi wakhe, enomvumisi wakhe wezono. Ngoba uNkulunkulu uyasinika lento, uyamnika umuntu. Uma ufunda u-Exodus 18 verse 19 uthi kulokhu lalela izwi lami ikululeke, uNkulunkulu abe nawe ngithi yiba ngumkhulumeli wabantu phambi kukaNkulunkulu, ulethe izindaba kuNkulunkulu. So umuntu ovumisa izono ungumkhulumeli wabantu, ulethe izindaba kuNkulunkulu. So akufanele-ke manje afane ne-network, ngoba uma ingekho i-network ngoba sikwazi ukukhuluma njengoba sikhuluma nje, kodwa ngenxa yokuthi khona i-network. So umfundisi unjenge-network, akufanele i-network inqamuke, akabe ngumkhulumeli wabantu alethe izindaba kuNkulunkulu, aphinde azilande uNkulunkulu azithe kubantu. Ngoba umfundisi uzosebenzisa lowo amnikwa uNkulunkulu, okungukuthi kuhle umfundisi alwazi udaba lwakhe lokuthi ubani amnikwiwe ukuba amsebenzise ukuxhumana nommeli wethu iNkosi uJesu Kristu, angaba sebandleni noma umfundisi welinye ibandla. Lokho akusho ukuthi masidle isono ngoba uthemba umvumisi wezono. Usivuma isono uhlukane naso. Kodwa uma sono, u1 John chapter 2 verse 1 uthi bantwana bami, ngimlobela lokhu kuba ningoni. Kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise uJesu Kristu olungileyo, bamomphetho. Siyakuzwa kakhulu mfundisi, siyakuzwa kakhulu baba. Engabe-ke kumlimaza umfundisi ukushumayela ngokuthi abantu abavuma izono, kodwa yena engayivumi, engayihlanganisi futhi nokuvuma kwezono zakhe njengomfundisi. Engabe-ke yena qobo nje umfundisi kumlimaza phi lokho baba? Kuyamlimaza umfundisi kakhulu. Umfundisi oshumayela ukuthi kuvunywe izono yena ebengazivumi ungumzenzisi. uJesu ukhulumile ngaleyo nto kuMathewu 24 ngala kuvesi 1 yavesi. Ukhona uJesu wakhuluma ezibhukwini nakubafundi bakhe ukuthi ababhali nabaFarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. So umfundisi uhlezi esihlalweni sikaMose. Uthi uvesi ngakho-ke konke abanikela khona wenzeni nikudine, kodwa ningenzi njengemisebenzi yabo ngokuba bayakhuluma bangenzi, babopha imithwalo enzima bayibeke emahlombe abantu,
kepha bona abavuma ukuyifukula ngomunwe wabo. Lokho kumenza ukuthi abe umzenzisi, njengoJesu ekhuluma ngabazenzisi nabaFarisi nababhali. Kufanele sibe isibonelo. Umkhuleko womfundisi owumzenzisi awufiki kuNkulunkulu, awufiki ezulwini. So-ke kuyingenkulu leyo, yiyo le dini silida abafundisi bahambe bayothwala, ngoba izinto azenzeki. Nangumuntu uyakhulekelwa kasini, nangumuntu ucela ukuthi kuvuleke isikhala ingane yakhe yofunda, ingane ayisitholi, uyakhuleka kwenzeki. Ahambe-ke manje ayothwala emazweni ase-Afrika noma afike la kuthwalwa khona. Kodwa nje okukhulu ake sibe abantu abayenza into abayishumayelayo, singafani nebhodi elikhomba eThekwini, kanti mhlambe lakhiwe la iStenga likaze nje lize kufike kwaseThekwini. Kodwa abantu bayafika eThekwini lona liwe. Asingabi ngabazenzi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga umama uMthetho. Mhlali wenkanyezo sekuyona-ke njalo inkanyezo yokuseRadio IKhwezi esi-20.5 no-107.7 FM. Uhlaseleke noNhlanhla uFortunate uFortu kaMajola Mthethwa. Angihambi ngedwa kodwa nokho ngihamba-ke nobaba umfundisi Nsibande laphana-ke eRichards Bay. Bamsibande, omunye umbuzo enginawo uthi, uma kuwukuthi kumfundisi wami engikhonza kuyena akayingeni nje indaba ukuthi asitshele ukuthi asihlambuluke, akayingeni indaba ukuthi asihlanze, kodwa ekubeni mina ngizwele ukuthi hayi ngiyafisa ukuyenza le nkonzo yokuthi ngiyihlambulule, ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe ngimeqe ngivele mhlawumbe ngoyihlambulula komunye umfundisi wakwelinye ibandla na? Yebo, kaMajola Mthethwa, ungasebenzisa umfundisi welinye ibandla elivumisa izono kuphela nje uma uholwe umoya kaNkulunkulu ekholela kulo mfundisi. Ngithanda ukugcizelela le, andaza ngempela uNkulunkulu akuholele kumfundisi ozokusiza. Njengoba nje isibonelo, njengoba kunezinamba zemfihlakalo emsakazweni IKhwezi, isebenzise lokhu kuyisebenza kwakho akufuthi usukhonza khona. Kanti futhi akulona icala ukukhonza khona, kusho ukukhonza khona, kodwa ngizama ukugcizelela indawo yokuthi ungamsebenzisa omunye umfundisi welinye ibandla uma ebandleni ekulona zingavumi izono. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngiyifakele ngithi nazi inamba zeKhwezi u-072 058 0241, esibili u-072 058 0253, esithathu u-072 058 0178. Zinhle lezi inamba zemfihlakalo. Uyafona, ulula umphefumulo wakho, uvuma izono zakho, akhuleke umntwana kaNkulunkulu ngale usukhululekile. So izono zakho zivuma noma ikuphi la uNkulunkulu ekuholela ukuthi zivume khona. Ngiyabonga mama uMthetho. Ngikuzwa kahle mfundisi Nsibande, ngikuzwa kahle kakhulu baba. Umbuzo wami uthi, engasikhona yini isigaba engathi uma umfundisi kukhona isono kasihlambulukile bese simphoqa-ke lesi sigaba ukuthi hayi ngenxa sisona kasesivumile akathi ukuma kancane kushumayeleni? Sikhona lesigaba esinjalo mfundisi Nsibande na? kaMajola Mthethwa, ngifisa ukuthi impendulo engiphendula ngayo lo mbuzo ibe izinhlangothi ezimbili. Uhlangothi lokuqala sizothi okokuqala uma umuntu evuma isono sithenjisiwe ukuthi lapha ku-1 John chapter 1 verse 9, uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono asihlambulule kukho konke ukungalungi. Ngakho-ke uma umuntu evuma isono sakhe, uNkulunkulu uyamhlanja ngegazi lendodana yakhe amthethelele, abese eqhubeka nomsebenzi wenkosi okungukushumayela. Kodwa iphinde ngithi kodwa uma enze isono ngamabomu waqhubeka naso noma esezivumile, kufanele ame ukushumayela. Inkosi uJesu iziqinisekise ukuthi imxolele, ngoba owona ngamabomu awukho umnikelo ngesono. So kusho ukuthi umuntu kunezono osenza nje. Ingiyanise uma ngathola ukuthi umfundisi uqonyiwe uyalala ebandleni, leyo nto uyonile waqhubeka nayo, uthe banjwa mayibanjwa wabanjwa very late, akakwazi ukuthi athi ngokusezivumile usuyashumayela. Izwi lenkosi likubeka kahle kumaHebheru 10 verse 26-27 ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono. Esi-27 kepha kuphela ukulindela okwesabekayo kwahlulelwa nomlilo oshisayo ozoqeda amabhikankani. Kumele umfundisi aveze izithelo zokuphenduka ngaphambi kokuba abuyele epompini, ngaphambi kokuba abuyele ekushumayeleni.
futhi kuwa amaHebheru 6 verse 4 kuya 6 liyacacisa ukuba kunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele. Leli verse ngelicacisa kahle uma uke wakhanyiswa wanambitha isiphiwo sasezulwini. Isiphiwo sasezulwini yikho ukushumayela, ukhulekela abantu basinde, ukusiza abantu bakhanselishe. Ithi uma uke wanambitha leso siphiwo sasezulwini wenziwa umhlanganyeli umoya ongcwele, wanambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezelizayo, wabuye wahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. So umuntu owone ngamabomu, umuntu owile, umfundisi owile, bakhona abafundisi bawile kodwa bawe epulpiti, bayaye epulpiti kodwa balimele. Akusiye epulpiti masilimele. uNkulunkulu akamfuni umfundisi noma-ke ubani ovula ithuba lokuthi izitha zakhe uNkulunkulu zimhlambalaze. Izwi lelo uSamuel chapter 12 verse 14 elakhulunywa kuDavid emva kokuba ebulale u-Uriya wathatha umka-Uriya. Uthi uNkulunkulu verse 14, nokho ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba lokuba elikhulu lokuba izitha zikaJehova zimhlambalaze, umntwana omzalelweyo uyokufa nokufa. uNkulunkulu akafuni senze isona esiveza ithuba lokuthi ahlanjalaze. Mhlawumbe ngizwakali kahle ithuba esilivezayo njengoba ngiwumfundisi nje. Mase ngitholakala sengenza isigemegeme sesono. Abantu bathi umfundisi Nsibande umfundisi iveza ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhlambalaze. Kufanele-ke ngazi ukuthi uNkulunkulu uzongigezisa noma esengithethelele. Ngoba wenze kanjalo kuDavid uthi umntwana omzalelwe uzofa nokufa noma usuthethelele isono sakhe. So umfundisi mayilimele akasulimalele epulpiti. Umfundisi onile wahlambalazeka igama likaNkulunkulu akasele epulpiti. Kodwa khona lento yokuthi mhlawumbe uwenze into engahlambalazi, waxolisa kuNkulunkulu nalowo muntu abonene naye akaqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu noma umthetho. Hayi ya yesulimalele epulpiti iyangithinta ke le oyishoyo baMsibande. Omunye umbuzo enginawo baba uthina abanye abafundisi banenkolelo yokuthi isono sabo kufanele bazivume phambi kwebandla. Ngabe kholelwa ukuthi kuzoba isibuko esizobaveza bethembekile kulabo ababelusayo. Engabe senze kanjalo sokuvuma isono phambi kwebandla njengomfundisi siyinto mhlawumbe ongayikhuthaza ukuthi iyenzeke ifanelekile na? KaMajola mthethwa kuya ngokuthi uhlobo luni lwesono. Ngizozama futhi ukuyicacisa le ndaba ungibekezelele. Ngicela siqaphele lokhu. Isono usivuma kuNkulunkulu ngokusebenzisa umuntu ogcotshwe uNkulunkulu wamdobela lowo msebenzi esithi umvumisi noma umlungisisi. Number 2, bese usivuma kumuntu omonile ubuyisane naye. So isono usivuma kubantu abawu2. Uma wone kubantu abawu2. Isono usivuma kumuntu oyedwa mawono yedwa. Uyayicacisa-ke manje. Indodana yolahleko yavuma isono sayo kuNkulunkulu nakuyise. Ngoba ithi lapha kuLuka 15 verse 17 ya 18 kuthe sekusile kuyo yathi bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi kanti mina ngifa indlala lapha. Verse 18 ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Yezwa-ke baba ngonile kulo izulu naphambi kwakho. So uma etfonile kulizulu wone kuNkulunkulu sezoxolisa kubaba wakhe ngoba wone kubantu ababili. Verse 19 angisafanele ukuthiwa indodana yakho ngenze ngibe njengomunye wabathu baba. Funa ukuthi sicaciseke manje siyenze. Uma ngihlezi nomakhelwane bese kufa indodana yami bese ngiyasola ukuthi umakhelwane uyidlisile wayibulala, ngisole ngingakhulumi kumuntu. Uhambe bese ngiyaphenduka. Mangivuma isono ngizivuma kumlungisisi ongicelela uxolo uNkulunkulu, angiyi kumakhelwane ngoba ngikaze ngisho lutho kumuntu, umakhelwane akazi. Uma ngiya kumakhelwane ngiyothi umakhelwane ngiyaxolisa ngazi ukuthi ubulala ingane yami, uyabona ukuthi ngicala inkinga ke manje. Kodwa uma
Ithema isindodana yami ngase ngikhuluma kubantu yazi into ibulawa umakhelwane lahamba indaba zafika kumakhelwane. Uma sengivuma isono kufanele ngiye kumakhelwana ngoba ngimonile naye noNkulunkulu ngimonile. So yikho ngithi isono sivuma kubantu ababili. uNkulunkulu number 1 osebenzisa umlungisisi wakho noma umvumisi wezono nokuthi number 2 yilokhu omonile. Kodwa ukwazi ukuvele uye kumakhelwane wazi ukuthi wazindla wazi ukukhuluma ngoba uyomlimaza. Uzogcina uzivume kuNkulunkulu kuphela. Isono uzivuma. Sengibuye embuzo wakho. Kunabefundisi abakholwa ukuthi isono uzivuma ebandleni. Uvuma isono ebandleni uma ibandla lazile ukuthi wonile. Uma lingazange lazi ukuthi wonile awukwazi ukusona ebandleni ngoba uyolimaza. Kufana nomthokozo wengane. Uma uphethe ingane nonyaka 6 months ikuxokozela esifubeni wenze njani? Uthatha uyinikeze unina uma ungena unina noma uyinika omunye ngibambelele ngane isayogeza lo mthokozo la esifubeni sami. So uma ukhuluma ebandleni into elingayazi lizophuma ufana nokuthi uxokozele ulindolisile. Lizophuma lihambe likhuluma iwenza ukugila umfundisi wethu. Kade ngikhulumela yena ngokwakhe. Uthi wenza u1 2 no 3 benzani mabenze njalo? Hayi ngoba beqonda ukukheba bayaziqina uyashisa umthokozo ayawugeza indlela ogeza umthokozo ofana nalo ukukhuluma komunye umuntu. So ke asikwazi ukuvuma isono ebandleni isono ibandleni ngihlala. Uvuma isono ebandleni malazile ukuthi wenzeni. Hayi ngiyakuzwa kahle baba futhi uphendule kahle. Baba siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siphe sona emsakazweni inkanyezi ukuso. Baba ngathi nje ngamagama amafushane esevala. Ngamazwi okugcina nje ngingayikhuthaza indaba yokuvuma izono nokuzihlambulula uma wonile ngoba yizwi leli. Ungumfundisi vuma izono. Nebandla malivuma izono. Ithi izwi lenkosi u1 John chapter 1 verse 7 ya10 ngethi kepha uma sihamba ekhanyeni njengalokhu yena uqobe sekukhanyeni khona sinenhlanganyelo omunye nomunye negazi lendodana yakhe lesihlambulule ezonweni. Uma sithi sinasona siyazikhohlisa neqiniso liphukile. Uma sizivuma izono zethu sithembekile ulungile ukuba sithethelele izono asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sithi asona simenza umqambi manje nezwi lakhe alikho kithi. Bekani uthando olungaka sinikeze lona ubaba lokuthi siphethe ngabantwana bakaNkulunkulu. Futhi siyibo ngalokho izwa lisazi ngokuba limazanga yena. Bathandekayo manje singabantwana bakaNkulunkulu kepha kabonakala esabayikho. Yazi ukuthi nxa ibonakaliswa siyakuba njengaye ukuba siyakumbona njengalokho enjalo. Bonke abanethemba lokufana naye bayazihlambulula kuye njengokuba yena ehlambulukile. Inkonzo esezweni asivumeni izona sibuyisane nabantu esonene nabo siphinde sibuyisane noNkulunkulu uJesu Kristu inkosi yethu isebenzisa abantu uNkulunkulu abagcobelela umsebenzi uMedola Mthembu. Cela baba sikhulekele. Baba ongcwele babolungileyo egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu ngiyathandaza. Udalile izulu walendlala. Udalile umhlaba wokukhanyekezela. Ungusomandla obongekayo. Wena wedwa uyinkosi yamakhosi, umbusi wababusi, wena wedwa onokungafi, wena wedwa ongaguquki futhi ongenasithunzi sokuguquka, ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho, ongazange ubonwe muntu nongebone, makube kuwe inkazimulo, udumo namandla phakade, uNkulunkulu wokukhula, uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Hayi ke thwethi ngabankulu ngasazeke angazi ke incinge la angazi khona ke nje ke ola ke sizuthi uthini ke la uthi siyabonga kakhulu noNhlanhla ngesihloko saze sajula isihloko sanamhlanje konakele phandle abafundisi impela iqiniso abayihlambululi abanye babo uthi nje thina ebandleni lethu kunamahemu ukuthi umfundisi khona akathandana naye umfelukazi uthi lo muntu ke noNhlanhla ngeqiniso nje ukuchaza khona akayihlambululi uma ebeyihlambulula bengeke ibe khona lezi inkulumo ezishashadayo ukuthi uthandana nomunye wabafelukazi ebandleni. Aya sazi bale benkanyizwa sazi sabona okay ake size ngapha Kristu inkosi mama Nhlanhla. Amen.
Baba Nsibande. Ayizwa inhliziyo yami yaqhuma. Ngiyayizwa inhliziyo yami inesilonda. Umoya ongcwele akahlali endaweni engcolile. Ngike ngithi ke ngokukholwa ngami okuncane, uma uyikholwa noma umfundisi oma phambi kwabantu, noma isisebenzi nje senkosi sisho njalo, uma phambi kwabantu ukhuluma ngokuthi akuvuni izono, asikusho ngenkani, futhi asikusho ngoba sigudle obani. Sizivuma izono fanele iqalwe yithi esiphezulu. Ingozi yethu thina esima epulpit esingabafundisa, ngisho nje lokho, sazi ukuthi abantu abayizoni ilaba abahleli phansi. Usathane usenze sashumayela ngokuvunywa kwezono. Saze sakhohlwa thina ukuthi nathi siyizoni. Amakhala kamoya ahamba aphela endlini kaNkulunkulu. Baningi abantu noma amabandla agcine inkonzo yokuzihlambulula yaphela, iqedwe yithini esimaphambili. Ngithe ngizihlambulula, inhlambuluko yami yagcina isihambile, yafafazwa yimina mholi kubantu. Sawubona Mama Nonhlanhla. Ithini into yami Mama Nonhlanhla? Ithi bekufanele sibe nabantu esikwazi ukubhodla kubo singabaholi. Ubona umonakala umkhulu kangaka, kuphele abantu esikwazi ukusihlambulula kubona ngeqiniso. Siyabaholi. Umuntu athi uyozihlambulula kanti uyoxoxa indaba yomunye, hayi kuzihlambulula ngayo. Nkosi yathiwa kuyahlala makufiwe, uthi uma u-anti siza athi uyohlambulula uyoxoxa indaba yomunye, uyokhuluma ngelunga lebandla. Cha mholi wami, awukuyihlambulule wena, uyadinga nawe. Nkosi yami, siyabonga kakhulu ansiza. Khona ke nje olana uthi amen Mama Nonhlanhla, ngicela ungazisho ngingumfundisi, ngicela nje inamba yemfihlakalo. Sayisakhuluma nami ihloko. Okay. Uzoyithola khona la. Sabona kaMajela Mthetho. Yebo sabona. Njani? Siyaphila. Ngiyaxolisa ngaleto. Yakho zo. Mfethu Nkosi yami, angilutho kodwa ngutho uNkulunkulu. Ngoba ngomthetho akekho ongemfundisi nekholo. Ngempela namhlanje ukuvuma kwezono iyona into ekukhuphulele ekutheni uqhubeke nokukhola, ubone izinto nezimpo ozenzayo, ungalimaza abantu. Unangabe usulimaza abantu kusuka limazile funa uhambe uyoxolisa. Hayi uthi njalo nje lexoliswa kuwe. Hayi Nonhlanhla, abantu ake bemukela uJesu, ngoba manje nawungamukela uJesu uzokwenza zonke izinto ususola abantu. Ngiyabonga. Sabonga kakhulu Khozo. Hayi yazi abankulu indaba. Ukhona ke olana uthi ameni Mama Nonhlanhla emsakazweni IKhwezi FM. Siyabonga kakhulu Mama Mthethwa ngehloko ohamba naso Baba Nsibande. Uthi saze sayithinta inhliziyo yami. Uthi mina ngaphuza ukuthi ngikholwe ngoba ngahlangana nomfundisi umholi webandla elithile engeke ngilisho. Ngisayihamba nami inyanga ngahlangana naye. Uthi wasola umgodi kwasho uthi phela uyangaza endaweni. Uthi kodwa nje ngake ngabona ukuthi indaba yokukholwa shuthi sakude. Uthi kodwa egcineni ngabona ukuthi kumele mina ngikholwe ngoba angizukufa nalomfundisi. Uthi kodwa nje angiyangisho ukuya kulo bandla sengikholwa, angibhekanga ngisho nangakulo. Nkosi sami usemoyeni sabona? Ngibona Mama Mthethwa njani ma? Siyaphila baba, unjani bamtshali? Ngizekha
ekhaya kunzima ayibakithi khale ejazini akaselekelele ingeza nkulu siyabonga ubaba Nsibande yayihlahlela kamnandi uma umuntu efuna ezulwini ngempela nalokho ukuthi umfundisi ubani kumele ukuthi be naye umuntu olungisa kuyena ukuthi umfundisi uba usulungiselela ukuya ngale ekhaya hayi indaba enkulu hayi ukuthi ula ufunde kanje kodwa indaba umfundisi igama elithi futhi umfundisi isikhundla hayi ukuthi isikhundla noma isiphiwo sikaNkulunkulu kodwa ungalahlekela ukuthi ungayizulini kodwa ungayihlambululi mamthethwa saze sajula isihlobo sisele ngathi uNkulunkulu angaselekelela ngiyabonga mamthethwa kakhulu sawonga kakhulu bamtshali hayi cha angiyazi into la encingweni angiyazi into la ethile ngapha WhatsApp kodwa okwamanje ake ngisho ake ngiyicele ake ngibanike ngoba nakho bayifuna ngoze ngigcine sengikhohlwa inamba ithi 072 058 0241 enye ithi 072 058 0178 kanti enye ithi 072 058 0253 zinjalo ke mlelo wenkanza inamba zemfihlakalo ungakwazi ukuthi ungene uthole ukuthi uyihlambulule nceke yami mfundisi wami mphathi wemfihlakalo ungangena kuleya namba uzothola ozokusiza khona athandaze nawe ushilo bamsibande uthi egcineni wenigcina udinga ukugcina uhlambulukile leso sono kwesikhathi ngenza ukuthi ebandleni lakho akukhulunywa ngokuhlambuluka kodwa iqiniso wena udinga ukuhlambuluka iqiniso nje mlalo wenkanyezi ukusa yakhulume noAnsiza ukhulumile uAnsiza khulumile ngiyacabanga ukuthi mlalo wenkaza khona ukutholile ukhona ola sabona ayibonga Nkosi mama. Ayibonga Nkosi baba. Amen mama. Amen baba Mtulu. Siyabonga kakhulu mama. Esihloko uhamba naso. uNkulunkulu akubusise mama. Yaba Mtulu. Sibonga kakhulu ekunxeku yenkosi. Ingcwele yethu. Endlela uNkulunkulu ayisizeni hayi kuba isichasisele isihloko. Isihloko mama umthetho esicayi lesi. Ngoba phela abefundisi baba priest abathwele umphongolo kaNkulunkulu ohlezi emagxalabeni abo manje okufuneka ukuthi babe ngcwele phambi kwebandla ukuze uNkulunkulu akwazi ukukhuluma nabo ekhuluma nebandla manje uma umpriest engcolile inkulumo kaNkulunkulu izodlulela kanjani ebandleni lakhe uzoma kanjani ebandleni engcolile enuka amakhosikazi abantu enuka amavolontiya phakathi kwebandla ngoba namhlanje abefundisi esinabo mamthethwa abaqapheli into abayiphathisa uNkulunkulu umuntu wenza isinoma kanjani sengathi usenzela yena noma usesipazeni sakho isipaza sakhe lesi esiyibandla ayenza noma ikanjani phakathi kwalo enze konke ukungcola phakathi kwebandla ethembe futhi ukuthi uzoma phakathi kwalo iphinde limuzwe ibandla limuzwe eletha imessage kaNkulunkulu kanti kubalulekile ukuba aziqaphele uma nje phambi kwebandla uma phambi kwepulpiti noma ngabe uyinkosikazi noma uyintombazana uma lapho uletha imessage yakho qaphela ukuthi uhamba kanjani wenze njani phambi kwebandla ngoba lokho kuyalingcolisa ibandla nalokho nje mamthethwa lento ikhiphayo phambi kwebandla ungazihlambululile uncolisa ibandla ukhipha ukungcola phakathi kwebandla ibandla ligcine lingcola ingcoliswa ukungcola kwakho oyikho kubalulekile mamthethwa ukuba uyiqaphele ube ngcwele uzihlambulule ukuzihlambulula lokho mamthethwa ukugeza umuntu wangaphakathi uyifihlakala ehlala phakathi kithini ukugeza ukuzigeza kwawena ugeze ube clean ukuze uNkulunkulu akwethembe abeke izifihlakalo nezinto zakhe kuwe ezizosiza ibandla lakhe lihle lidle ubungcwele
elibona kuwena lithi ubungcwele obukuwe ngoba nawe ungcwele usiqaphele empilweni yakho. Mama uMthethwa, uNkulunkulu akasize kulesi sikhathi. Yabonga nxekwazi inkosi, uNkulunkulu akubusise. Amen. Siyabonga kakhulu Mtuli. Mtuli uzokhafula ukungcola okuwe ukukhafulele ebandleni. Bacotshwa. Bantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu asisize. Asisize uNkulunkulu. Uthi bathwele umphongolo. Kudinga bebengcwele. Nokuthi idinga abalanda umbiko uNkulunkulu. Uzolanda kanjani ungcwele? Ngoba phela njengoba ngishilo eqaleni, lo mqashi wakho ungcwele. Manje ingakho kwesikhathi ibandla lishona phansi. Wesikhathi umholi uzobuka ilento le izimvu. Kanti indaba ikuye. Kwesikhathi usingabuka izimvu, ziyahlupha, yikho ibandla likhulu. Aniphili kanti indaba ikimi. Ikimi ngiwumholi. uNkulunkulu asize bali benkanyezi yokuza. Ukhona line 3 sabona? Ayibonge ma. Ayibonge bablakude. Yebo ma. Cha ngizwa nje isihloko esishisayo ekseni. Esiqondene nokuthi mangabe mama uMthethwa nabafundisi nabalaleli bonke ungumholi. Kodwa uyamdinga umoya ongcwele empilweni yakho. Ngoba umoya ongcwele mama uMthethwa nabalaleli nguyena osifundisayo nokuthi mawuzoma phambi kwabantu udinga izihlambulule. Kusho ukuthi uyisibuko sonoma yiliphi ikholwa, kodwa ikholwa elingathandazi, ikholwa elingakuzila ukudla, alikwazi ukuqonda ukuthi nalo kufanele livume izono. Ngoba mali iya mama uMthethwa emkhulekweni lisuke liye esibukweni sikamoya siyofuna ukwazi ngempilo yaso. Kodwa ma umholi engaxhumene nomoya ongcwele uyeye amkhombe kubantu khona lesitayile esifikile directwa ngumuntu umoya ongcwele ukuthi fire bamba lona yeka lona bamba lo athunywe ngumuntu. Kodwa izwi lenkosi lisitshela ukuthi maye sefikile umoya ongcwele into yokuqala uyakuqondisa ngesono. Ngiyamkhumbula uDavide engayanga empini. Into ayenzile wenza isono sokulala nomka Uriya. Kusho ukuthi umholi ongayi empini uma ibandla liye emkhulekweni angayi, lowo mholi usuke ngeke akwazi ngempela ukuvuma izono zakhe ngoba izono ifundiswa umoya ongcwele. Kusuke ngeyena nje umholi lowo umuntu mama uMthethwa nabalaleli. Siyabonga kakhulu babdlakuthi. Siyabonga mama uMthethwa kuseni kaMnda Nkosi Jesu. Amen. Mama uMthethwa isihloko okhuluma ngaso ngisibonga nje futhi sengivula amehlo. Siyakhathazeka mama uMthethwa ngendaba yabantu ababaphathi ababaholi. Indlela abenza ngayo phambi kwethu singabazalwane. Nje ngiyathanda ukuthi Nkosi yami ngiyambonga uNkulunkulu ngoba niyakwazi ukukhuluma ngezinto enjengalezi. Mina nje umuntu ongumfundisi noma umholi phakathi kwendawo engiyona ngiyalimala kakhulu mama uMthethwa indlela eza ngayo. Siyalimala nje singabazalwane lokulimala ukuthi akufanele ukuthi sibekezele ngoba umuntu umholi umfundisi wethu. Indlela abaphapha ngayo abafundisi, umfundisi aphaphe kuyo uzungazi ukuthi mama uMthethwa iyangithinta nje le ndaba ngoba umoya ongcwele uma ngabe ehola umuntu wakhe uyamcontrola indlela ahamba ngayo endleleni ukuthi benza kanjani, indlela aphaphe ngayo, indlela akhuluma ngayo, uzakhomba nabantu, akhomba abantu abajolayo, akhomba abantu abaqomile. Indlela akhuluma ngayo uyahlaphaza. Sengazi ukuthi uNkulunkulu angasiza ngabantu abaholi, angathi angasiza uNkulunkulu ngabantu esibathembile, sibabona befanele besihole ngezwi kaNkulunkulu. Kodwa silimale kakhulu masebenza ngendlela yabo umuntu angashintshi uma ukuthi wayedalwe ephaphile
umoya ongcwele ungamshintshi ajike ahlale enjalo. Mama uMthethwa iyangithinta kakhulu le ndaba ngoba ngihleze ngiyibuza ngomama omholi ebandleni ukuthi wenzani uma yenza kanjena, wenzani? Uyahlaphaza uma ekhuluma, ahlaphaze uma ekhuluma, kanti umoya ongcwele awumholi yini ukuthi akakhuluma kanjani uma ekhuluma phambi kwabantu. Mama uMthethwa iyangithinta kakhulu le nto, ingiphathisa ngobuhlungu ngoba le nto ngihleze ngiyibuka ngithi Nkosi yami, ukukholwa kwami nange ekubulala umama, nange ekubulala, uyaphapha kakhulu, uphaphile ngendlela aphaphe ngayo angazi. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu ngoba nakho iy'hloko ey'njengalezi ziyakhuluma. Siyathemba ukuthi nabo ziyobathinta ngoba balalela le ndaba. Ngiyaxolisa Mama Mthethwa, ngicela ungazisho. Engathi uNkulunkulu engabasiza. Uyazi ukuthi uthi bahlezi ngikubekezela manje ngisho emphakathini ngenxa lomholi. Manje angazi ukuthi singakhonza kanjani sihlaliswe ngokubekezela, sesiyambekezelela. Bafundisi bami bengafanele ukuthi thina sibekezelise abantu. Bengafanele thina edinga sibekezelela abantu, sibekezelela izimvu. Kodwa mase kuyizona ezihlezi ngokubekezela ngenxa yakho, angazi. uNkulunkulu asisize baholi, asisize nje, asisize, asimnxuse. Kodwa uthe ubabudla kude masikhuleka ila silanda khona ukuthi ngidinga siphile kanjani. Asingahlukani nomkhuleko bafundisi wami. Studio siyambonga kakhulu uNkulunkulu sisi ngesihloko. Konakele endlini kaNkulunkulu. Uyazi nje inhlambuluko uyihlaya nje uma ukhuluma ngaleso sihloko, impela nje ukhuluma ngento ebhedayo. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi iqale lapha phezulu emabhodweni ukuthi kungonakala ekhanzini. Umuntu ophekayo ukudla naye ayihlambulule, engalokho egcizelela inhlambululo lapha, inhlambuluko phambili ekhuluma ngento yena emehlulayo, ngoba awukwazi phela ukukhomba indlela bese wena ungakwazi ukuhamba ngendlela leyo othi akhanjwe ngayo. Kwahlula inkalankala nabantwana bayo. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi abazalwane abashumayelayo naba manje phambi kwebandla bazoma balidlise ukudla okuhlambulukile, ngalokhu ukuthi impilo yabo ihlambulukile. Kalokhu Paulo athi asinikanga ivangeli kuphela kodwa nokuphila kwethu. Uma umzalwane oshumayela engahlambuluki, kunezinto yanezaziwayo azenzayo kodwa akahlambuluki. Mhlambe kunanabazana abalimazayo kodwa akahlambuluki. So kusho ukuthi ngaleyo ndlela ukushumayela kwakhe kuyize ulimaza umsebenzi kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, engathi besingalalela bese nebandla ke lenze njalo njengabelusi benza khona mayibuya inkosi iyokwazi ukuhlwithi ibandla layo ngenxa yokuba liyingcwele. Siyabonga bazalwane, uMamzikode Escort egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu Mamzikode. Inkosi sami. Siyabonga kakhulu Mamzikode. Ukhona ola sabona? Sawubona? Mama Mthethwa niyaphila? Siyaphila ke ngomsakathixo nathi. Ukhuluma ngostation wakwaZwane la eMangweni. Station. Cha Mama Mthethwa, indaba imnandi, iyafundisa, iyaqondisa. Cha indaba ithi Mama Mthethwa uThixo mayembula phakathi kwami ukuthi abantu abangakhonzi umuntu, ngoba umuntu uma ngabe hlaselwe uSathane, uSathane angasafela uqhamuka ngenhla Mama Mthethwa kulabo abathembakele ebandleni. Kodwa inhloso yakhe uSathane ukubulala ibandla kaNkulunkulu ngoba eveli engalifuni, kodwa ngalibulala ngabafundisi abangenhle. Ngiyathanda ukuthi abantwana noma bonke abakhonzi bakaThixo bemanzi bamkhonzayo bengabeka amathemba abo kubafundisi, ngoba umfundisi ngelilanga uyahlasela uSathane bese kufa ibandla. Ngiyacela mama kuyesinye zoduka ngigcine bani nenkinga, masimthembe simkhonzayo, simazi basikhonza ubani thina, asikhonza umuntu enyameni. Ngiyabonga Mama Mthethwa. Siyabonga kakhulu baba, sibonga kakhulu, asimazi simkhonzayo.
Ukhona futhi la sabona? Ngizani sisi? Siyaphila. Siyaphile, isihloko sakho siyangithinta kakhulu. uNkulunkulu siyambonga nje mama ngawe. Uyazakha, ihloko zakho ziyasakha. Singomama, nabafundisi bethu sicela belalele Nkosi yami ngoba siyabathanda abaholi bethu abaphiwa uNkulunkulu ababeka ngoba bathembile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu impela bakhona mama abafundisi ngempela ozibonelayo nje nawe ukuthi hayike lona impela ngazi waqhamukapi wagcotshwa ngubani. Futhi nje sama nje lebefundisa abasha mama bayinkinga impela ukuthi uyahamba uyalandela ubone nje indlela ukuthi ayiyenze iphutha angazi ngiluthwe yini ngize ngingene kuleli ibandla impela ube nokuzisola nje mama kodwa kuyangena uNkulunkulu uzosiza endleleni thina masikholwa ngokuqotho nje sihambe kahle phambi ngabantu uNkulunkulu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Ya bafundisi bami ukusisize. Ya khona ke futhi ke umunye la ke sizwe uthini. Ngiyabingelela mama umthetho egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga isihloko, siyabonga kakhulu. Bengihlezi ninakho nje enhlizweni yami uthi kaza befundisi bona bayayivuma yini izono ngoba behlezi bevumisa thina. Ngoba eyokulimala endleni kaNkulunkulu linyazwe iyona inceki kulimaza impela nje ubone ukuthi angeke kaze ngalimala kodwa ke ngiye ngibe sengithi mina uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi angizanga kumfundisi mina ngeza kuwe uqobo lwakho bese futhi ngivuka ngiyayicosha bengifisa ngazi kanjani kube nje abefundisi bonke bayalalela lolu hlelo bese bebona ukuthi nabo bayadinga uvuma izono njengoba bevumisa thina. Madlamini magwaze empaphala ngiyabonga. Sibonga kakhulu Madlamini. Uthi ke omunye lana ngibingelele mama Mthetho ekuseni uthi ngicela inamba yemfihlakalo saze saqonda kimi isihloko impela IKhwezi FM asiyoyapi masisuka kulona. Okay ake ngisho okay ake ngibambe lo Sawona Yebo sawubona mama Mthetho. Yebo. Ngiyabonga mama lesihloko sakho sibalulekile. Ngithanda ukuzwa ukuthi nje ukuthi lesihloko kasithinta abafundisi sithinta wonke umuntu. Umlaleli lona okhulumayo uthi batshele noma ubani lesihloko siyamthinta umuntu kakhulu umuntu owubaba umfundisi umgcotsho ekhaya lakhe. Ngoba uNkulunkulu umnikezile leli bandla alikhulisayo ukuthi aliqondise. Uma ngisumfundisi ekhuluma ngendaba yendodana lapha isola ibhekise ikhuluma ngokuloya kuyise. Angizwa loyise ukuthi wayemfundisi kodwa iyabuyisi iyovuma ukona kwayo. Kakhulu kulesi sikhathi sanamhlanje. Hello. Awubakithi. Ngicela ushaya network kodwa uqinisile. Ngiyayithanda lesho ngoba sonke uyazi ukuthi njoba ngempela yikho khona bafuna ukuxoxa kulo baba othi ebatshele. Ngifisa ukuyixoxa indaba ngoba empeleni wonke umuntu njoba ngishilo ukuthi kudinga wonke umuntu amukele uJesu. Wonke umuntu udinga ukungena ngesango. Akekho edike beseceleni athi batshele khona befuna ixoxa eqondene nalokho. Ukhona la sabona? Amen baba Mthetho. Amen baba. Siyabonga kakhulu baba Nsibande umfundisi nawe mama Mthetho kulesi sihloko esithinta kakhulu nezinto zenkosi. Amen baba. Baba Gcotshwa manje siyambonga uNkulunkulu ukuthi iqondiseke indaba yakhona. Umfundisi naye mama uyayihlambulula. Kumele azihlambulula akayingelosi. Akaphili ezulwini. Uyahluleka unamaphutha awenzayo ekuhambeni kwakhe kunezinsolo abhekana nazo umfundisi uyayihlambulula. Unengcebo nayavuma kuzo egcotshwe uNkulunkulu.
akazivezi ayinceka izivezi iyiqhawe nje kuphela kukhona iyehluleka noma isiyehlile pulpit izwe ukuthi ngiyehluleke entweni ethile kumele iyosihlambulula ilulekwe abanye abaholi abanohlonze uNkulunkulu abagcobileyo iqini ukuze izokwazi ukuphatha kahle umsebenzi kaNkulunkulu. Uma uziveza wena ungahluleki hayi ngumthetho kusuke ngalunganga siyahluleka sonke kodwa sihambe sosihlambulula kubonakala endleleni uhambe uyosihlambulula uncela kufanele ime pulpit ime noma isilimele ime noma isishayekile iyahamba nje iyosilungisa makubiza futhi isono sakuthi ime pulpit bakhona abanye ngabamisa noma bangama baqhubeke ilungisa indaba ngoba phela into eyiphefumula phambi kwabantu yinto engaphakathi kuyo manje ke uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngalesi sihloko mama siqondisa thina njengengceku zenkosi uNkulunkulu asivume nje kukhona la kwehluleka khona inceka ibe nayo umhlambulukisi wayo nayo amen sabonga kakhulu babukumete amen sabonga kakhulu babukumete ya uthi inceke nayo iyashayeka kudinga ihlale phansi ihlambuluke sabonga kakhulu angibiza inamba yefihlalo bathi angibaphindele 072 058 0241 072 058 0178 enye 072 058 0253 ebenkanye zokusa uNkulunkulu asisize khona nje ubhalala uthena notata ngangalimali ebandleni ngilinyazwa yiyo qobo inceku ngagcina ngingasazi nedinga ngihlambuluke kubani ngoba ngilinyazwe lo muntu ebengihlambuluka kuye impela ehlobo sizophendula mina ngoba ngasala nginokuthi kazi yena ngempela kazi yena akanaso isikhathi sokuthi eke ihlambulule kazi uyasithola yini isikhathi sokuthi naye ahlambuluke lesihloko besizophendula mina ngiyabonga kakhulu konda bengithefuna ukuyixoxa ngixoxela nje kakhulu lo bethi batinyele kuthiwa khona omnye ugogo kwakushunyela thugogo aye maqedwe inkonzo aye kumfundisi ethi hey waze wabatshela athi hey mfundisi asithemba ukuthi bazwile aphume nangeni isonto elilandelayo shumela umfundisi azajuluke asukume ugogo emva kwenkonzo ethi hayi sithemba ukuthi bazwile mfundisi sithemba ukuthi bazwile ubatshela yabona namhlanje ke ubatshele zabo zonke asithemba ukuthi bazwile mfundisi kuthiwa iphume inkonzo kumkhathaza umfundisi lokho kuthiwa ngelinye ilanga izulu lana abazona bekho ugogo ukhona hawu athi umfundisi ngizwe namhlanje uthi ubane ngimtshelile washumela umfundisi eshumeza lo gogo ke ngaphela abazona bekho Twathu umfundisi twathu mehlala phansi umfundisi wasumuko kwathi umfundisi uyabona ke ushumayile namhlanje inkinga nje bebengekho uyayibona lokho ukuthi usenkingeni uthi inkinga bebengekho bani wegogo ngoba wena ubukhona uyayibona singalokhu siphosa ibhoya siliphosela abanye kwesikhathi olubamba nawe unqake ngiyakuthanda emlando kaze khala lapho ukhona ngathi inkosi uJesu ingana